Hey, I'm sure you've been asking yourself, what is wrong with me? What is happening in my life? Your life is stagnant. Everything is falling apart. You are failing to pay your monthly expenses. Well, I have a solution for you. CFO, Cash Flow Oil from Babu Dokotela. Get it today and use it with a yellow candle and say whatever you want and start to see change in your life. Call 063-689-8922 or 082-459-1816. Siyabingelela Babu Dokotela bawesizibawujabulile ufana umdlejana ekhehla lomlungu. Namhlanje siphethe ubaba sibiza ngokuthi NGOBESE. Isibongo sensana noma esakho? Isibongo sami Babu Dokotela. Hayi ukuthi asisebenzayo. Ngisisebenzi. Ungeke ngisho ukuthi ayisebenzi. Ngiyasebenza. Cha phela abantu isibongo sensayo kusuke kungesona sakho. Isibongo sami Babu Dokotela sami lesi sibongo. Bengihlabe sona isibongo sensayo kodwa esiceleni unaso isi. Ngisithemba sona sangampela. Namhlanje ufuna singachaza into eziningi njengoba ngishilo kulokuya ukuthi kuzofuza ukuthi ubuye. Yeah Babu Dokotela. Yeah. Then ngifuna uke wathinta udaba lamafutha la abantu abagembula abadlala isport bet. Ngathi mina awu2 litha into enganani wathi uzowaphatha namhlanje ngathi mina no waphathe sifike sikushuthi sikwazi ukuthi usitshengise ayinto enganani amafutha uyikhuluma indaba yayo. Siyabonga Babu Dokotela. Amafutha esikhuluma ngaBabu Dokotela nanka ngiwaphethe namhlanje. Ngoba bathe abantu bayafisa ukuthi bawabone ukuthi angakanani. Abanye bacabanga ukuthi 2 litha cha ilawo. Awuyilo size Babu Dokotela. Iwona ka amafutha lawa engifuna kudlule zonke izinto khona. Mawusuqala nje usiyobhetha uzongenzela njengoba bengishilo ngifuna iphambano zami uzenze ngala mafutha. Iphepha lakho alidlule la. Hayi mangabusulisa. La mafutha eyiphi chemist esiwadayisa? Awatholakala ekhemisi Babu Dokotela. Atholakala kumina. Okay, athola kwena. Uma ngaya manje enyangeni ufike ngisho ukuthi ngicela amafutha ade inyanga ithi ayingenzela amafutha ade ngiwabona phethwe uNGOBESE. Inyanga inyanga useneyifundisile ukuthi enziwa kanjani njengabala bendabuko. Awami laba Babu Dokotela namafutha. Awami engikhonjiswa wona njengoba ngiwasebenzisa. Awekho ezitolo? Ngeke uwathole futhi ezitolo. Mina ngiyawazi ukuthi wathatha Babu. Chazela mkhulu kwenzekani la? Babu Dokotela lamafutha lawa uyawasebenzisa kulabantu laba abadlala oma super bet oma betway. Kodwa uyathatha lamafutha uwahambise olwandle ehlabathini Babu Dokotela. Yeah. Uqala ufike uwagqibe khona ungakasebenzisi. Bese uyahamba ke mangabe sekudlula isikhashana ufike uwathatha uwabuyisa. Ubuye nawo. Mawusubuye nawo uhambe ufike uye ethuneni Babu Dokotela nomuntu wasekhaya. Ufike uwabeke khona. Mangabe usuwabeke khona. Likhonkiwe lasekhaya. Uzohamba ngo12 Babu Dokotela usuwabeka. Mayifike umuntu likhonkiwe sanjani? Malikhonkiwe Babu Dokotela ungabeka ngisho eceleni. Ngeke ikhonke yonke indawo ekhona Babu Dokotela. Hayi ukuthi ikhonke yonke. Ngeke ikhonke yonke indawo. Ungafaka ngisho eceleni. Abe kodwa kilona wagqibe kulona. Bese ngithi hamba ufike uwabheke ngo12 Babu Dokotela. Ubone ukuthi yini ozofica khona lapha yaba. Yini uzofica khona? Khona into uzofica umuntu lapho okhanyayo ozobe ephuma kuyona lamafutha Babu Dokotela. Asithakathi Babu Dokotela. Kodwa kuyikhona lokho. Mtikolo shangandlela. Uzothi kusadiko loso. Uzothi kusadiko loso Babu Dokotela. Mkhulu ukwakhuluma Imali Yenhlanhla noma Bekuvalile. Ufuna ukuthini kubantu? La Babu Dokotela mangikhuluma ngemali Yenhlanhla Bekuvalile. Khona abantu abathi bavaliwe Babu Dokotela. Izinto zabazenzeke bayayithola imali kodwa izinto zivaliwe. Ngithi mina mangabe ngithi ke imali Yenhlanhla kunemali Babu Dokotela okufanele uze nayo e100 Babu Dokotela. Hayi ukuthi imali le eyokuthi usuke ukhokha yona. Imali engifika ngiyisebenze lo mali ngoba imali yakhe ivaliwe uyayithola imali uthi omunye ngiyayithola imali kodwa iphela imali ngingabonanga ukuthi ngenze njani. Izinto zami ayiqhubeki imali anginayo ivaliwe nje kwayona ayitholakala. Ngithi mina woza nemali e100 sifike siyisebenze lo mali ukuze ikwazi ukuthi idonsa enye imali Babu Dokotela. Sintshontsha imali ngemali la Babu Dokotela mangisho. Udoba ufish ngofish. Sidoba ufish ngofish sintshontsha imali. Le mali hayi ukuthi izosala kumina Babu Dokotela. Sizoyisebenza bese ngiyakutshela ukuthi hamba yenze njani mabe usubuyele emuva ekhaya. Iyolanda enye imali. Mkhulu amadoda amathathu uke wakhuluma ngayo. Menge ngithi ngiyayigxila lento awukwazi uqhamuka uthi namhlanje noma soxabene inyanga yakho yakuvala. Babu Dokotela ngikhuluma ngamadoda amathathu nanga amadoda amathathu. Acisha lingane nalamafutha. Ilamadoda lamathathu. Induku lena eyenziwe le ihlukaniswe kathathu. Khona amadoda asemkhathini, khona amadoda asemfuleni. Khona amadoda asolwandle. Uma ngithi umfula ngisho umfula ohambayo. Ngoba phela khona umehluko Babu Dokotela phakathi komfula nolwandle.
Ya mkhulu uthi amafutha ngawathola phi ayikho ikhemesi wadayisa Amafutha uzowathola kumina Amadoda babudokotela amathathu. ikhemisi amadoda amathathu akumina futhi amadoda amathathu konke kukwena konke kukumina babudokotela njoba kulana nje kukumina konke wena babudokotela uorder uma ngihamba wena uorder ngeke ngikuthele kodwa angeke ukuthole nako Checkstar ngeke ukuthole ndawo ngisho namakhemisi la impela la ngathi makhulu ngeke wathole ngoba awuchazele na lamadoda mkhulu lamadoda lawa amathathu umkhulu uyiwathathe lamadoda amathathu umkhulu sengathi ungathola lapho khona izingane njenge crash babudokotela ufike nje uwalalise khona ngoba izingane kuhamba hambe kube nesikhathi sokulala ngesikhathi seyilela ufike uwabeke nje kulapha ya uzobeka nje ngoba phela singena emacrisis sime sangweni angithi phela uzokhuluma nalo osuke khona ngaphakathi ecrash ogadile uthi usacela nje ukubeka lento yakho umtshele yonke into ofuna ukumtshela yona nale ngeke ngize ngikhulume mina bese ke wasebenzisa khona ekalala babudokotela uzobona ukuthi khona umhlolo uzowathatha mayiselalile noma insuku ezintathu ehlezi nje lapho mawusuwathathile bese uhamba nawe ekhaya izafika zethe uzobona ke babudokotela imake ngoba sesendithakatha nakazi ingane lezi kufuna izingane ezincane okufuna izingane ezincane amadoda lawa asebenza ngeingane kodwa ezincane hayi ukuthi kubulawa izingane cha kusuke kufuna kudlula kanti inhlanhla ngoba akekho umuntu onenhlanhla njengengane encane babudokotela akekho umuntu onenhlanhla no bengifuna siyichaze lo mkhulu isithwalo semali yakho ingapheli uthini lapho kubantu la ngikhuluma ngesithwalo semali yakho ingapheli khona umuntu othatha isithwalo ethi kodwa imali futhi ayihambi kahle noma ayenzi kahle nanokuthi mase kufika isikhathi sokuthi umuntu engasekho bese kuthiwa akasekho ubani imali ayisabonakala kubonakala nanokuthi wenzeni sikhuluma ngesimileke lapha babudokotela ukuthi cha thatha isithwalo uthi mawususithethile bese kodwa kuba isithwalo esimayo wafa lo muntu kwaphela amandla kwaphela konke ufuna ukuthini la feel umuntu babudokotela usefile umuntu sekuphela amandla akasekho khona umuntu oyethi babudokotela la emndeneni noma la ekhaya kunekhehlela likhona elalinamandla kodwa manje noma likunika izikhwama noma nikunikani kufanele ngamukele noma izikhwama zalo ikuphi engase ngikwenza ukuze izinto zilunge ubusathe uyangala uthola ukuthi akwenzeki sikwenza kanjani sizivusa kanjani leso sikhwama babudokotela ukuze sikwazi ukuthi sisebenze ngoba sinomnikazi waso senza kanjani ukuze kube khona umuntu ozohamba ngoba ngesikhathi esengasekho lo muntu leli ikhehla leli yilapho ekuvaleka khona izinto babudokotela manje senza kanjani ukuthi lesi sikhwama sisebenzise mkhulu ukakhuluma lento ukuthi unomuthi wena ukuthi ukhuluma bakulalela khuluma bakulalele babudokotela uyasebenza uyasebenza kunomsebenzi okhona lapho kuhlezi kufanele kukhulunywe khona kodwa uthola ukuthi abantu abakuzwa uphakathi kwabantu khulumise kweingane la babudokotela ngifuna ukuyichaza ke lento sengizokuyeka ngeke kuchazela kakhulu babudokotela engichaze la ngisho ngiyithole lento ngisho kubaculi babudokotela enena ngene stage elandela mina avela shashwathe mathi uyakhuluma athi uyacula avele lihambe izwi yabo mayethethe kungena yena kuvele kuthiwa osuka sekungena yena yini kanti kwenze njani sikhuluma ngezinto ezinjalo khona abantu abaphatha izinto ezinzima bebe besemculweni bekuphi noma bekuthiwa ubiziwe kwa ACC endaweni ezinkulu khona umuntu othi mayekhuluma bese yalalela wenza kanjani lo muntu akhuluma elalelo kodwa wena mawusuthi uyalandela emva kwakho usukhuluma into ngozala abantu bafuna ngisho ukuhamba uthini uthi inhlanhla iyini uthini lo muzwa wakho yini inhlanhla ngoba inhlanhla abayiqonda abantu inhlanhla ukuthi yini senza kanjani ukuze sifinyelele enhlanhleni yebo sonke kuthiwa siyizizalo esiphethe babudokotela kodwa uphetheni ekugcineni uphethe yona inhlanhla noma mhlamba awuphethe inhlanhla siyenza kanjani inhlanhla ukuze ikwazi ukuthi isebenze ngoba inhlanhla ingaba khona kodwa futhi ungakwazi ukuthi uyisebenzise noma ungayenzi ngendlela ekufanele uyenze senza kanjani ingakho ngithi sivula inhlanhla babudokotela senza zonke izinto ekufanele ukuthi sizenze kodwa egcineni leyo nto lo nayo asiyenze phela ukuthi besiyasebenza musukulamba inhlanhla unayo musukuba nenkinga kodwa inhlanhla inayo uyaphuma ngemoto imoto yakho ehlela isafika la iyakhona ikuphi inhlanhla lapha ekhona yasikhuluma khona ya ngoba usinike inamba yakho abantu abazokuthola kuyona inamba yami babudokotela 078 553 2010 la ngitholakala khona okay lupho usuku abangeke zokuthola ngalabantu thothi melabo satholakala usemsezeni ngashayisa bangithola zonke izinsuku ngaphandle kwesonto emsebenzini phuma sikhatheni lo senza khona emsebenzini angisebenzi
Angisebenzi umlungu anginayo umlungu ongiqashile. Wayithi mhlawumbe uyocasha mase California. Hayi lutho Babu Dokotela ngisuke ngikhona nje ngaso sonke isikhathi ngiyatholakala. Hayi sibonga kakhulu. Ubonga Babu Dokotela baba sisi baba ujabulela umfana omdleja ekhehla lomlungu. Asithobeke yini inhlanhla. Baba ungobese 078 553 2010 siyabonga. Bonga thina Dokotela. Amandla, the high power, Archangel Raziel. Amandla amakhulu. Mlaleli, esimene sakho sokuthola umsebenzi sebhizinisi sezezimali. Angithi usunawo umdonso wemali, uthathe ugeze ngawo. And command Archangel Raziel power. Konke lokhu ukwenza ngo11 ebusuku ubone amandla kamoya eArchangel Raziel esebenzelana nomdonso wemali. Sithinde ku 063 689 8922. Shintsha impilo yakho namhlanje ngomdonso wemali namandla kaArchangel Raziel.